umfana ukuthi ungithandelani. Ake ngibekele izinto ongithandela zona. Angikholwa mina ziyabuzwa lezo zinto. Kubonakala ngento nje ubona umuntu eshada umfana eqoma umfana noma ehamba nomfana usisohlelekile nje. Umfica ehamba nomfana nje ongahlelekile. Ngoba uyabona nje umuntu ongenayo into ayicabangayo ngekusasa. Umbona nje ebusweni engakavuli ngisho umlomo wakhe. Ubuke nesicathulo sakhe. Ubuke indlela agqoke ngayo. Ubuke zonke lezi zinto. Ubuke ibhlue ukuthi limephi nje kuyena. Iyakutshela leyo nto ukuthi umuntu ozophila impiloni. Ngizoba nobaba onjani? Ngoba njengoba ngimqoma lo muntu, futhi ngi-applyela ukuthi umyeni wami. Ngizoba nomyeni onjani? Kuyadabukisa ukuthi amantombazane awasihluphi ngokubuza abafana. Mawubuza nje umfana olashele kabili kathathu ayikhipha intombazane aveza imali enze njani asho zonke izinto anazo ithatheke. Uma uyintombazane mubuza umfana ungithandelani. Uma nje ungishela ukuthi asithandane uthi sithandanele into ebhekephi. Lento yamcasula umfana ongenalo ikusasa angiyeke ukuba ngelisicefe. Kodwa umfana onekusasa abelicabanga ngawo uyayiphendula lemibuzo. Ababuza abafana lemibuzo. Kuvele nje kushiwe into asho amagama ambalwa umfana umuntu useyahlanya useyasangana usetshela abangani bakhe ukuthi unokuthi unemoto ethile. Umuntu uyabuka yonke leyo nto ayizomsiza lento ngoba imoto yomfana kuyona yakho. Unokwenza ukuthi njengoba egibelisa wena evezela wena le moto. Baningi abantu ehambe bavezela. Umfana kufuna umnike imibuzo nje kube i-interview. Inhlolo khona nje ivuke ngalesikhathi ekushela. Ungifunelani uma kuba khona isikhathi esinjalo? Nanoma eya kubantu ama-elders noma abadala bebandla noma abadala bakini. Ayitholwe lento ayifuna kuwena futhi uyimisele ukuthi akuphilise impilo enjani. Mase eqede yonke leyo nto whether iyiqiniso noma yamanga wayichaza bese kuthiwa unamalini okwenza lento othi uyayifuna. Ayibuzwa yonke leyo nto. Umuntu vele athi ngifisa nje ukuthi akuthembise nezibhanoyi. Yabona? Kodwa akanalo ibhayisekile. Ngeke akwazi futhi ukulithenga. Akuthembise izulu nomhlaba. Yabona? Kodwa akanaso ngisho isiqephu nje. Se room noma umbhede nje seke wakwazi ukuthenga single bed.